Sawubona mfana. Uke uzibuza ukuthi kungani impilo yakho ihlala ingashintshi naphezu kokuzikhandla kwakho konke? Ubuka amavidiyo, ufunda izincwadi, uya emakilasini kodwa akukho lutho oluguqukayo ngempela. Imbangela yilokhu, akulona ulwazi ngokwalo oluqondisa impilo, kodwa uhlelo lwemicabango yakho, ngisho noma ungalwazi. Ungaba yihlakaniphile, unendiploma, usebenza nzima njalo kodwa uhlale ungenamali, ungajabuli, uvaleleke ezigxotsheni ezifanayo. Kuzwakala kuyinqaba, akunjalo? Ngoba kunjalo, ngizokukhombisa okuthile abanye abazange bakufundise ngamaparadigm. Uke wazama ukushintsha okuthile empilweni yakho, kodwa konke kubuyele khona lapho kwaqala khona. Ujabula izinsuku ezimbalwa, uzithembisa ukuthi kulokhu kuzobahlukile bese ubuyela ezinganeni zakho ezindala, emicabangweni efanayo, nemiphumela efanayo. Lokhu akusiwo ubuthakathaka, akulona ukungalaleli, akulona ukusilela kokuthanda okunamandla. Uhlala ungashintshile ngoba unohlelo olusezingqondweni zakho olukulawula. Ngiyawuqonda lo mqondo, ngikubonile ngokwami. Impilo yami yayichaos isikhathi eside. Ngangingenalo ukubeka izinto endaweni, ukungazibopheleli, ngangingenayo imali, nginesikweleti, ngizizwa ngingumuntu ohlulekile. Ngikhokhela i-akhawunti, kufika enye. Ngiqedele inkinga, zivele ezimbili ezintsha. Kwakunjengokugijima emotweni yokujima, ngingazikhandla kangakanani, ngangisahlala lapho. Okubi kakhulu, ukubona abanye bephumelela. Abantu ababonakala benganamakhono ngempela. Mina ngangijikajike, bona beqhubeka. Kwakungijabulisa. Kwakungenza ngizizwe ngingaphansi. Ngacabanga ukuthi mhlawumbe angiyi kuphumelela. Kodwa ngolunye usuku, konke kwaqala ukushintsha. Indoda ethile yangibuka emehlweni yathi, "Mfana, inkinga akuyona wena, yiparadigm yakho." Angizange ngikwazi ukuthi kusho ukuthini. Angikaze ngizwe leli gama. Kodwa ngaleso sikhathi impilo yami yaqala ukuguquka. Iparadigm ifana nesoftware engaqondakali, eyalawula cishe konke okwenzayo, imicabango yakho, imizwa yakho, lokho okukholelwa ukuthi kungenzeka. Okuthusa kakhulu ukuthi kwenzeka ungakwazi. Ungafisa into entsha, kodwa uma iparadigm yakho ibambelekile endala, izokudonsa emuva. Izokwenza ukhohlwe. Izokwenza ulibale. Izokwenza uzibuze. Izokwenza ukhubeke. Izokunika leyo mvama yokuthi, angazi ukuthi kungani, kodwa ngizizwa ngivalelwe. Uyazi ukuthi kungani? Ngoba amaphesenti 95 wemisebenzi yakho ihabit. Aziqondakali. Zihlelwe. Awunqumi iningi lemisebenzi yakho. Zivele zenzeke ngokuzenzakalela ngalokho okubhalwe ezingqondweni zakho kusukela ubusakhula. Amazwi owazwe kubazali bakho. Izinkolelo ozithole esikoleni. Lokho okwakushunyayelwa yitelevishini ngemali, impumelelo, ukwehluleka, injabulo. Konke lokhu kwakuba khona, kwaba uhlelo olusebenzayo. Kungakho abantu abaningi abahlakaniphile benenkinga ngemali. Kungakho abantu abahle baphula ubuhlobo babo. Kungakho ngisho nalabo abafuna kakhulu baphila kancane. Ngoba iparadigm endala isalawula. Ukushintsha lokhu akukhona udaba lokuzimisela. Kudingeka uhlele kabusha. Lapho ngiqala ukusebenzisa le misebenzi, ngangingenalo idiploma. Akukho okuhlukile ekubhalweni kwami. Kodwa ngiqala ukucabanga ngokuhlukile. Ukuziphatha ngokuhlukile. Bese imiphumela yaqala ukuba ngokuhlukile. Ngiyakhumbula omunye umzuzwana. Ngangisemndenini wabomvu eToronto. Imali encane, amathuba ambalwa. Kodwa ngemuva kokufunda lencwadi, Think and Grow Rich, ngazizwa ngifikelwe yinto ethile. Kwakunjengokuthi kukhona okuthile ngaphakathi kimi okukhala, kukhona okuningi. Funani. Yilapho nginquma khona ukuvula ibhizinisi lokuhlanza. Bonke bacabanga ukuthi ngiyisiwula. Mina ngingazange ngikwazi lutho ngebhizinisi. Kodwa kungakapheli unyaka, leli bhizinesi lalisele linginika imali engaphezulu kwamadola $100,000, okulingana nezinkulungwane eziningi zerand ngaleso sikhathi.
Manje ngitshele, yini eshintshile ngesikhathi esifushane kangaka? Ubuhlakani bami, uthando lwami, akukho lutho. Okuye kwaguquka ukucabanga kwami, indlela engizibona ngayo ngokuqonda amathuba. Konke kwaqala ngokushintsha okuncane eparadigm yami. Kufana nokuhlela kabusha igesi. Uma ufake indawo engafanelekile, kungakhathaliseki ukuthi unegesi kangakanani, ama-hour angaki oyigijima, ngeke ufike lapho uya khona. Kodwa uma ushintsha indlela ohlelweni, konke kuyavumelana. Imoto, indlela, isikhathi, umphumela. Iparadigm yakho yigesi yakho yangaphakathi. Ngenkathi isalokhu ikhomba endaweni efanayo, uzoqhubeka uthola imiphumela efanayo. Manje ngiphendule ngeqiniso, uyazi ukuthi ukhona kuphi namuhla. Uyazi ngempela. Akuyona indawo kodwa izingqondo zakho. Uyazi ukuthi yini ekubamba. Uyazi ukuthi yini eyalawula izinqumo zakho. Iningi labantu aliqapheli. Bacabanga ukuthi banquma kodwa balalela umyalo omdala. Imfihlo ukuqaphela lokho. Bese uqala inqubo yokuhlela kabusha. Ngoba uma ushintsha iparadigm, konke kuyashintsha. Imali yakho iyashintsha. Amanga akho ashintsha. Isimo sakho siyashintsha. Abantu abakuzungezile bayashintsha. Impilo iyashintsha. Kodwa udinga ukuyeka ukuzama ukuxazulula izinkinga ngengqondo efanayo eyazidalile. Udinga ukuyeka ukuzikhandla ngaphandle kokushintsha isisekelo. Awudingi ukuzikhandla okwengeziwe. Udinga isiqondiso. Konke kuqala ngokuqonda okulula, awuboshwe ekuphilweni okuphila kulo. Uboshiwe kuphela eparadigm eyayidalile. Uma unquma ukushintsha lokhu, ngempela, zilungiselele ngoba impilo yakho ngeke ibe yefana nayo. Abantu bakholelwa ukuthi ukuze bashintshe impilo yabo kudingeka bafunde kakhulu, basebenze kakhulu, bavuke ekuseni, balele ebusuku, bazikhandle kakhulu. Kodwa konke lokhu akunamsebenzi uma iparadigm esemva kwesenzo isalokhu ifanayo. Kufana nokuzama ukwakha isakhiwo esiphezulu ngesisekelo sendlu yomuthi, kungakhathaliseki ukuthi uzinikezela kangakanani sizo. Engikubonile, ngemuva kweminyaka ngibuke, ngifunde, ngiphile nabantu abacebile, abantu abavamile, abantu abathukuthele nabantu abaphumelelayo, ukuthi umehluko wangempela awukona emsebenzini. Ukuthi ukwakha. Uma ukwakha kwakho kungalungile, ungazikhandla ngaphandle kokuphela, kodwa uhlale ungenamali, udidekile noma uvaleleke endleleni yokuphila engenalutho olufanayo nemiphumela yakho. Ngakhulela emqondweni wokuthi, ukuze uthole imali, kudingeka ube yihlakaniphile, ufunde kakhulu, uneziphephetho ezihlobisa udonga. Futhi yebo, kudingeka usebenze kakhulu. Ngikholelwa ukuthi abantu abaphumelelayo cishe benguqembu elihlukile, iqembu eliphakeme labantu abahlakaniphile, abakhethwe ngenhlanhla ethile emangalisayo. Kodwa lapho ngiqala ukuthola imali ngempela, futhi lapho ngiqala ukuhlangana nabantu abaqhamukayo ngempela, ngabona okuthile okwangimangalisa kakhulu, ababengabahlakaniphile bonke, ababafundi bonke, ababazimisele bonke. Eqinisweni, abanye babengalwazi ukubhala kahle. Kodwa bonke babekhona okuthile okuqondile, iparadigm yobuningi, ukuqalisa namathuba. Ngihlangane nabesilisa nabesifazane abangaphelelanga esikoleni esiphakeme, kodwa bakha imibuso. Ngakolunye uhlangothi, ngihlangane nabantu abaneziqu zePhD, abakhuluma izilimi ezine, kodwa babe nesikweleti, bephila ngokwesaba, bagcwele ukungabaza ngekusasa. Lokhu kubonakala kulungile. Yebo, kunjalo. Kodwa impilo ayiphenduli ukulunga. Iphendula inani lemicabango oyithumela nsuku zonke. Futhi uma leyo nani ihlala ibambelekile ekungabikho, ukungabaza, ukwesaba nokungakhululeki, uzokwenza okuningi okufanayo, kungakhathaliseki ukuthi wazi kangakanani noma usebenza kangakanani. Mina ngokwami, lapho ngiqala ukuphumelela, ngadideka. Nganginezinsuku engangicabanga ngazo, lokhu kwenzeka kanjani? Anginawo umqondo wokuthi ngenzeni, kodwa kuyasebenza. Ngaleso sikhathi, ingqondo yami yaqala ukusebenza, okuyasebenza akuyona into engangiyenza, kwakuyindlela engangicabanga ngayo ngalokho engangiyenza. Ngishintshile iparadigm yami.
Ngiyeka ukuzibona ngingumsebenzi ophila futhi ngiqala ukuzibona ngingumdali wamathuba. Lokhu kuguquka kobuntu kubonakala kukho konke, ezinqumweni engazithatha, kubantu engangikhuluma nabo, emicabangweni engiyayithola, ezingozini engazithatha. Manje ngitshele, mangaki amathuba awaphula ngoba ucabanga ukuthi angikaze ngilungele? Mangaki amathuba owazwa emicabango futhi ucabanga ukuthi lokhu kuhle kakhulu ukuthi kube yiqiniso? Mangaki izikhathi uqalile okuthile futhi wamiye emthunzini wokuqala, uqinisekile ukuthi mhlawumbe lokho akuyona into yakho? Lokhu akuyona into yokuzikhandla. Kulula ukuba neparadigm entsha. Ungaba esikoleni esiphezulu emhlabeni, ufinyelele ezincwadini ezinhle kakhulu, kuba profesa abakhulu kakhulu. Kodwa uma iparadigm yakho ilinganiselwe, uzophuma lapho unediploma nengqondo evaliwe. Usuke wabona lokhu kwenzeka. Ngingakwazi ukubona. Umuntu owaziyo ufunde iminyaka, uqede ngezikhulu, manje akasebenzi. Noma uhola kancane. Noma akanelisekile ngalokho akwenzayo. Lokhu kuvamile kunokubonakala. Isizathu silula, ulwazi ngaphandle kokuguquka kwengqondo aliveli lutho. Ufuna ukushintsha impilo yakho. Bese uyeka ukuqoqa ulwazi futhi uqale ukuzibuza iparadigm engaqondakali eyalawula izinqumo zakho. Kungakho imfihlo ingaphansi kokulwa nalokho okukhona, ukwakha okuthile okusha. Udinga ukuyeka ukuzama ukulungisa iparadigm endala. Yayilusizo kuze kube manje, kodwa ayisebenzi. Udinga iparadigm entsha yeqiniso. Indlela entsha yokuzibona. Indlela entsha yokuzibona ngemali, umsebenzi, impilo. Lokhu kuguquka kuqala ngombuzo olula, kodwa onamandla. Kuthiwani uma konke engikukholelwayo ngami, ngemali nangempumelelo kungalungile? Uyazi ukuthi isayensi ibonisile eminyakeni yamuva. Ubuchopho buyaguquguquka kakhulu. Buyahlala kulokho okuphindaphindwayo. Kungakho ukushintsha iparadigm kusebenza, ngoba ngokuphinda izinto ezintsha ngamandla nokulingana, uqala ukwakha izindlela ezintsha ze-neural. Uqala ngempela ukucabanga ngokuhlukile. Ukuzwa ngokuhlukile. Ukwenza ngokuhlukile. Lapho lokhu kwenzeka, uqala ukudonsa izimo ezihlukile. Amathuba avele. Abantu abalungile bayeza endleleni yakho. Okungenakwenzeka kuqala ukubonakala kungenzeka. Kodwa konke lokhu kuqala ngesinqumo sokushiya iparadigm endala. Ukuqaphela ukuthi lokho okulethile kuze kube manje ngeke kukulethe ezingeni elilandelayo. Ukuqonda ukuthi umsebenzi olufanele yilowo owakha isikhungo esisha sangaphakathi, hayi lowo ohlala ekugcina ukhulu, ukhathele futhi uthukuthele. Akukhona ukusebenza kakhulu. Kungukucinga ngendlela entsha. Izindaba ezinhle zithi, lokhu sekusemandleni akho manje. Isinqumo sokushintsha ukwakha yisikhetho sakho. Futhi impilo oyifunayo ilinde ngakolunye uhlangothi lale paradigm entsha. Ukubuyela usuku lonke yindlela kuphela eyi-conscious, efinyeleleka nese-effective yokushintsha noma yini empilweni yakho. Ayikho enye indlela eqinile. Ngingakwazi ukuthi mhlawumbe ufuna ifomu emangalisa, ukuguquka ngokushesha, isambulo esishintsha konke usuku lonke. Kodwa ake ngikutshele ngokucacile, lokho akukho. Okutholakala yi-repeat. Ukufaka umcabango omusha ezingqondweni zakho nokumisela usuku lonke, kuze kube yilapho uthatha indawo yomklamo omdala. Ufuna ukushintsha ubuhlobo bakho ngemali, ngomzimba, ngomsebenzi, ngezihlobo zakho. Konke lokhu kuqala futhi kuphela endaweni efanayo, uhlelo olukuthwalayo. Indlela kuphela yokuhlela kabusha lokhu, ngempela, ukuphikisana okuqhubekayo nokucacile. Yindlela ubuchopho bakho bafunde konke abaqonde ngayo. Awuzange ufunde igama lakho ngoba othile ekukhombisile kanye. Ulifunde ngoba bakubize ngegama lakho izinkulungwane, mhlawumbe izinkulungwane zizikhathi. Bakuphikise kuze kube yilapho ubuchopho bakho buyamukela njengeqiniso. Manje, lapho othile ekubiza, uphendula ngokuzenzakalela. Awudingi ukucabanga, awudingi ukucubungula. Lokho sekuyisitho sakho. Ufundile ukukhuluma ulimi olukukhulumile ngesizathu esifanayo, ukuphindaphinda usuku lonke.
Kusukela ubusakhula ubezwa amazwi afanayo, imisindo efanayo. Futhi ngokuhamba kwesikhathi lokho kwaba yinto yemvelo. Awudinganga ukufunda ulimi lwabantwana bakho. Wakhombiswa ngokuphindaphindwayo futhi ingqondo yakho yamukela. Kungalokhu kusebenza ngempumelelo, ngemali, ngokuziqhenya, ngezinganeni. Konke kufundwe. Konke kungahlalwe kabusha. Ngifunda incwadi efanayo iminyaka engaphezu kwama-50. Hayi ngoba angizange ngiyiqonde okokuqala, kodwa ngoba ngiqonde ukuthi ukufunda kanye akuyishintshi lutho. Okuyashintsha ukufunda izikhathi eziningi kuze kube yilapho okuqukethwe kwedlula izinga le-intellectual futhi kufike kwezingqondo, ekunokuthi khona kuyilapho imiyalo yangempela yokuphila kwakho igcinwe khona. Nginekopi evulekile ye-Think and Grow Rich etafuleni lami. Ngichithe izinyanga ngifunda amakhasi amabili afanayo. Angilokothi ngidlalise. Izinyanga. Usuku lonke. Futhi kungani? Ngoba ngiyazi ukuthi lokho kuyashintsha iparadigm. Yindlela uvala ngayo imodeli yokungabikho. Yindlela ubhala kabusha ngayo ukukholelwa okulinganiselwe. Yindlela uthulise ngayo izwi elizwakalayo. Awuphumelele, lokhu akuyona into yakho, kungcono ungathimba. Kodwa kukhona inkinga. Iningi labantu alikhuli ukuphikisana. Ngoba sifundiswe ukufuna into entsha, izingqondo, ukuhlukahluka ngaso sonke isikhathi. Kodwa iqiniso yilokhu ukuthi ukuguquka kuvela ekuphindaphindeni. Akuyona into yokukhuthazela. Akuyona into entsha. Kodwa kuwe ukulalela into efanayo kuze kube yilapho ibe ukukholelwa okungaguquki. Kungakho abantu abaningi bethi, ngingakwazi lokhu, sengizwile. Kodwa lokho abangakuqondi ukuthi ukwazi akuyona impilo. Into enye ukuqonda. Into enye ukuba into engxenyeni yendlela yakho yokusebenza. Futhi iwundlu phakathi kwezinto ezimbili ukuphikisana. Uke waba naleso simo sokulalela okuthile owake wakulizwa ngaphambili, kodwa kulokhu kuye kwabetha ngokuhlukile. Uke ufunde isiphakamiso ngokweyizinkulungwane futhi waqonda ngempela ukuthi yini okwakufuna ukusho. Uyazi ukuthi kungani lokhu kwenzeka. Ngoba okokuqala uqonde ngekhanda. Manje uqala ukuqonda ngenhliziyo. Yilokho ukuphikisana okwenzayo. Iyela phansi izingqimba ngezingqimba kuze kufike ebuhleni bemvelo yakho. Yilokho engangishintshile ngakho. Ngiqale ngilalele imisindo ka-Earl Nightingale usuku lonke ngaphandle kokuyeka. Ekuqaleni ngangilalela ngoba ngangithanda. Ngemva kwalokho ngiqala ukulalela ngoba ngangidinga. Kwakunjengokudla kwengqondo yami. Futhi njalo lapho ngilalela, ingxenye ehlukile yengqondo yami yayivuleka. Ukuphindaphinda ngakunye kwakuqanda kakhulu. Ukuphindaphinda ngakunye kwakuqeda amanga engingikholelwe iminyaka. Futhi qaphela ukuthi abantu bacabanga ukuthi balalela, kodwa izikhathi eziningi balalela nje. Kukhona umehluko omkhulu lapho. Ungase ube ungilalele manje, kodwa ingabe uyaphawula ngempela. Noma ingqondo yakho isihambe, ucabanga nge-akhawunti oyikhokhile, inkinga yomsebenzi okwamanje uzodla. Yindlela isebenza ngayo. Ukuqaphela kuguquguquka. Uyalalela bese udidekile, bese ubuya, bese udidekile futhi. Bese uthi, angizange ngiqonde noma lokhu akusebenzi kimi. Kodwa iqiniso yilokhu ukuthi awuzange uvumele lokho kungene ngokujulile. Kungakho ukuphikisana kubalulekile. Ngoba njalo lapho uphindaphinda, ufinyelela endaweni ehlukile yengqondo yakho. Ukuphindaphinda ngakunye kukubamba esimweni esingqondo esihlukile, ngobudala obungafani, ngokuqonda okuhlukile. Futhi ekugcineni enye yalezo zikhathi lokho kungena. Kwenziwa. Futhi akuphumi. Lo ilowo mzuzwana wokuguquka. Ukuguquka kwangempela, kwenzeka ngokuthula nangokuphindaphinda. Akudingi iqhinga. Akudingi isikhangiso. Udinga nje isivumelwano, wena nawe. Ukuphindaphinda usuku lonke. Izinsuku ezingu-7. Khetha umcabango onamandla. Okuthile ofuna ukuphila. Kungaba isitatimende, umbono wokuphila kwesikhathi esizayo, imodeli entsha yobudlelwane.
Phinda lokhu izikhathi ezintathu ngosuku, izinsuku ezingu-7 zilandelelana. Ekuseni lapho uvuka, emini, futhi ngaphambi kokulala. Ungagxekwa, ungazikhohlisi. Yenza lokhu njengokungathi impilo yakho iyabhekene nalokhu, ngoba ngendlela ethile iyabhekene nalokho. Ekupheleni kwalezo zinsuku ezingu-7, okuthile kuzoyaqala ukuhamba phakathi kwakho. Kungaba buthule, kungaba namandla, kodwa kuzoba khona. Ngoba akukho ukuphindaphinda ngaphandle kokuguquka. Ingqondo yabantu iyaphiliswa. Wena ungumhleli. Umbuzo uthi, ukulungele ukwamukela leli gunya, noma uzokuqhubeka ugijima uhlelo olufanayo olukhulu ulinde isimangaliso? Mangaki izikhathi usuke wazithola ucabanga ukuthi imali ilukhuni, cishe ayitholakali? Mangaki izikhathi ubhekile kubalansi be-akhawunti yakho ngeknot esiswini sakho, futhi wathi kuwe, kungakhathaliseki ukuthi ngenza ini, akwanele? Lokhu akusona isigameko. Akuyona inhlanhla. Futhi akuyona ngoba ungabi nomusa ngenombolo, noma ngoba uzalelwe ezweni elingalungile, noma emindenini engalungile. Lokhu kwenzeka ngoba uhlelwe, kusukela ubusakhula, ukukholelwa ukuthi imali iyancipha, ukuthi ilukhuni, ukuthi ifika kuphela kwabambalwa abanothando. Ngiyakhumbula ukulalela, ngiseyingane, ozalelwa umpofu, ufa umpofu. Noma, kungcono ungalali, uma awuwi, uzolimaza kakhulu. Amazwi anjalo afakwa ezingqondweni zethu njengesiyalo. Futhi okubi kakhulu, asinawo umqondo. Zibe yingxenye yobudlelwane bethu. Futhi, ngisho noma impilo isibonisa ithuba, sibuyela emuva. Ngisho noma kuvela ithuba lokuthuthuka, siyazibhubhisa. Futhi uyazi ukuthi kungani? Ngoba kukhona iparadigm ngaphakathi kwakho ethi, awuyifanele lokhu. Lokhu akuyona into yakho. Kuzophula. Ukwesaba ukwehluleka, ukwesaba ukuzama nokungaphumeleli, akuveli kulokho okungaphandle. Kuzalwa phakathi kwakho. Kudliwa iminyaka yokuhlela okungalungile. Futhi uma ungayeki ukuzibuza lokho, uyamukela. Uyajwayela kancane. Ngekhasi, usuku olulodwa, mhlawumbe. Kungakho abantu abaningi behlala bengabaphangi, izizukulwane ngezizukulwane. Lokhu kubalwa. Ezimeni eziningi, abantwana bemindeni enesikweleti baqhubeka bemboza izimo ezifanayo. Hayi ngoba bafuna, kodwa ngoba abakaze babone ngempela indlela ehlukile yokubhekana nemali. Konke abakwaziyo yindlela yokungabikho, isiphepho kanye nokuphila. Futhi uyazi ukuthi yini enhle kakhulu. Bacabanga ukuthi lokhu kuyinto yemvelo. Futhi uma uzwa lokhu manje, mhlawumbe uyahamba ngento efanayo. Mhlawumbe uzama ukuphuma esikhathini semali esingapheli. Mhlawumbe ukhathele ukuhlale ungenamali ekupheleni kwenyanga. Ukuzwa ukuthi uphila ugijima emuva kwempilo yakho. Kodwa ake ngikutshele okuthile okuncane abantu abanenkani yokukusho. Inkinga akuyona ukungabikho kwemali, kuyindlela ocabanga ngayo. Uke wamiyeka ukubuka indlela abantu abakhuluma ngayo ngemali? Lokhu akuyona into yami. Kungena kwenzeka ukuhola kahle ngokwenza engikuthandayo. Imali ishintsha abantu. Uma ngithola okuningi, ngizolahlekelwa abangani bami. Lawo mazwi agcwele ukwesaba, icala nokulahla. Futhi lowo othatha lokhu phakathi akasoze avumela ubuningi buhlale isikhathi eside. Kufana nokunikeza ikomithi lensimbi kumuntu owazi kuphela ikomithi yeplastiki. Lo muntu uzolithoba, uzoliphula, uzokuzisola, uzothuka. Ngoba akazibukeli. Ngoba iparadigm ithi, awuzange uwenzelwe lokho. Futhi lapho kubaluleka khona ukushintsha izimpande. Ukushintsha uhlelo. Akusiwo ukufuna ukuthola imali eningi. Udinga ukuba umuntu ophatha kahle imali. Owudonsa imali. Oswela imali. Ohlonipha imali ngaphandle kokuyikhonza nokukwesaba. Ngiyakhumbula isikhathi engangilihola ngaphezu kwalokho engangingake ngicabange ngalo. Kodwa ngisho noma kunjalo, okuthile ngaphakathi kimi kwangitshela ukuthi kuyasheshisa. Ukuthi lokho akuyikuphila. Ukuthi nganginenhlanhla.
Futhi ngenxa yalokho, ngangichitha ngokungazimisele. Ngangizibhubhisa. Ngangenza izinqumo ezingalungile. Ngoba ngaphansi ngangisaphethe iparadigm endala yokungabikho. Ukuthola ukuthula nokuchumayela kwakungelula, kwakudinga isikhathi eside, ukuphindaphinda izinto ezintsha ngokuqhubekayo. Lokhu akukhona ukuhaha, akusiwona umkhuba wokufuna okwengeziwe ngesifiso sobugovu. Kunokuba kungukwamukela ngokugcwele ukuthi ufanele ukuphila ngesidima, ngokuthula, ngenkululeko. Ubone abantu abawinile elottery bese belahlekelwa yiyo yonke into eminyakeni embalwa. Yingoba ingqondo yabo ayishintshile. Ingqondo yahlala ekuqondweni kwangaphambili, ukuthi awukwazi ukubhekana nalokho. Ingqondo ngaphansi ifuna indlela yokuqeda lokho. Kepha qaphela ukuthi kwenzekani kulabo abashintsha ngempela. Cabanga ngo-Oprah Winfrey, wakhula ebuphangwini, waphathwa kabi, wanqatshelwa izikhathi eziningi. Kodwa washintsha ingqondo yakhe. Wazifaka ezingcaphundweni ezintsha, wakha ubuwena bakhe usuku lonke. Namuhla ungomunye wabesifazane abanamandla nabacebile emhlabeni. Akusiyo inhlanhla, kuyinto yokushintsha kwangaphakathi. Ungase uthi uyisihlangu esisodwa. Ngibuza, ingaki isihlangu okufanele usibone ukuze uqaphele ukuthi lokhu kungaba yindlela yakho? Konke kuqala ngaphakathi. Uma unesaba, ungazi, uzizwa ungenakukwenza, akusho ukuthi uqhekekile. Kusho ukuthi kunesimiso esidala futhi kufanele sibuzwe. Yenza lokhu manje. Hlola isimo sakho sezezimali ngesibindi nangobuqotho. Zibuze, ingabe le miqondo engiyinawo ngemali iyami ngempela? Noma yafakwa abanye abantu ababesaba, abalahlekile, abakhuliswe ukunqamana. Uma uqala ukubuza le miqondo, into iyashintsha. Lona yiyona ngophosela yokuqala yokuzihlangula, ukuqaphela ukuthi ungakhetha imiqondo emisha. Nayo yakha isimo esisha. Awudingi ukuqhubeka uphila ngokwesaba. Imali ayisiyona isitha sakho. Yibuyekezo lokuxhumana kwakho nokuphila. Uma ushintsha lobuxhumano, konke okuzungezile kuqala ukushintsha. Akubalulekile ukuthi ukuphi manje. Okubalulekile ukuthi awuqondwe ukuhlala lapho. Ukwesaba onakho kungaphelula. Isinyathelo sokuqala ukuqonda ukuthi alisiyona isitha sakho. Yiyona kuphela inqamula. Lithi sekuyisikhathi sokukhula, sokwanda, sokuqeda leyo nqubo. Ungaqala lokhu namhlanje. Ukuphindaphinda nsuku zonke umbono omusha ngawe. Iqiniso elisha ngokuhlangana kwakho nokuchumayela. Ubuwena obusha. Isimo sakho sezezimali sizoshintsha ngempela ngosuku oluzobona khona esibukweni, esikhundleni sokubona umuntu oludelela izinto ezincane, ubone umuntu ofanele ukuchumayela. Umuntu oyiqaphela. Umuntu othembile. Umuntu owakha imodeli entsha, futhi angeze aphinde amukele ukuphila njengangaphambili. Isinqumo iyiphoqosela yazo zonke izinguquko ezinkulu. Futhi engikubonile eminyakeni engaphezu kwama-50 ngisebenza ngokukhula komuntu siqu ukuthi abantu abaningi abenzi isinqumo ngempela. Bathi bafuna ukushintsha. Bathi bafuna ukuphila kangcono. Kodwa ngaphakathi, belinde ukuthi into yangaphandle yenzeke bese benza into. Belinde isikhathi esifanele. Imali efanele. Umphele yedwa. Isibonakaliso somhlaba. Balinde futhi njengoba belinde, impilo iyadlula. Ngifunde kuNapoleon Hill ukuthi bonke abantu abaphumelelayo banento efanayo, benza izinqumo ngokusheshsha, futhi uma bashintsha umqondo, bayenza kancane, uma bashintsha. Leli khono lokwenza isinqumo ngokuqinile lingelinye lamaki amakhulu okuqeda izindlela zasendulo nokuthatha ukulawula kokuphila kwakho. Awudingi ukuhlela konke. Udinga ukwenza isinqumo. Futhi lesi sinqumo, uma siyiqiniso, sizohlela konke okuzungezile. Sizokhanga izinsiza, abantu, imiqondo, amathuba ayengabonakali ngaphambili. Uyazi ukuthi kungani awukakhuli? Ngoba awukawenzi isinqumo ngempela. Unogunya olodala nolonye oluzama olusha. Kodwa lokhu akusebenzi. Isinqumo sangempela yilapho ushisela khona amabhuloho. Lapho ukhetha khona indlela entsha futhi ungabuyi emuva.
Angikhulumi ngesibindi esihamba phambili. Ngikhuluma ngesivumelwano sangaphakathi esithule esijule. Leyo owenzayo ngawe lapho uthi angiphindeli kulokho engangikuhle. Angisaphindi ngamukele ukuphila kanjalo. Angisaphindi ngixoxe nomuntu wami wangaphambili. Kwakunjalo kanye okwenzeka kimi. Ngangingumlilo womlilo eToronto, ngithola okuncane, ngiphila impilo enqanyuliwe, ngingenawo amathuba amaningi. Lapho lona umuntu engipha ibhuku elithi Think and Grow Rich, wathi, uma ngisebenzisa lokho okukulo, impilo yami izoshintsha, into ngaphakathi kwami yavuka. Ngayifunda, ngayiphinda, ngayibuza, ngayinqaba kodwa ngaphakathi isinqumo sasingenziwa. Akusiyona kuphela ingqondo. Kwakuyindawo entsha ebeqala ukwakheka. Ngosuku oluthile ngenza isinqumo esashintsha konke. Ngishiya umsebenzi womlilo. Ngaphandle kwezithembiso, ngaphandle kwepulani B, ngaqala ibhizinisi lami lokuhlanza lokuqala. Bengingazi ukuthi ngenza ukuthini. Bengingenawo amava, bengingenawo imfundo, kodwa nganginento enamandla kakhulu kunakho konke, isinqumo esenziwe. Uyazi ukuthi kwenzekani? Ngaphakathi konyaka, ngithole imali engaphezu kwezinkulungwane eziyikhulu zamarandi. Futhi lokho kwenzeka ngoba angiphindi ngixoxe nemodeli endala. Angibuzanga muntu uma kunengqondo. Angilindanga ukwamukelwa. Ngenze isinqumo nje. Futhi yilokho okufanele ukwenze manje. Qiniseka. Qiniseka ukuthi uzokwakha imodeli entsha. Ukuthi uzophila ngeqiniso elisha. Ukuthi awusaphindi ngamukele ukuphila ngokuzenzakalelayo, ulawulwa yindlela ongayikhethanga. Uke wabona ukuthi abantu abaningi baphila kanjani ngendlela yokuphila. Njengokungathi baphila usuku lonke bezivikela ekuphileni. Abenzi isinqumo sokuphila. Bayaphendula. Bayalinda. Bathi ngingolunye usuku ngishintsha, kodwa lolo suku alufiki ngoba ayikho inguquko ngaphandle kwesinqumo. Futhi nansi iqiniso elingase libe buhlungu, kodwa kufanele likhulunywe uma usaphila impilo ongayithandi, ngoba kumazinga athile usakukhetha lokho. Akuyona ngokwazi, kunjalo. Kodwa isimo sakho, sisasho ukuthi kuphephile ukuhlala kunokulinga. Kuyathuthumela ukukhononda kunokwenza. Kodwa ungaqeda leli qophelo. Futhi ungaqala manje. UBuckminster Fuller, umdali wegeodesic dome, wayesho into eyagcwala kimi, awushintshi izinto ngokulwa nokuqondwa okukhona. Ukuze ushintshe into, yakha imodeli entsha eyenza eyasendulo ingabi namsebenzi. Futhi yilokho engikwenzile. Futhi yilokho engikufundisa nanamuhla. Awudingi ukulwa nalokho okukhona. Udinga ukwakha isimo esisha, esinamandla kangaka, esicacile, esiqondene nalokho ofuna ukuba yikho, ukuthi elasele libe yinto engenamsebenzi. Ufuna inkululeko eningi. Qiniseka. Ufuna ukuchumayela. Qiniseka. Ufuna indlela entsha yokuphila, impilo enhle, ukuthula okuningi. Qiniseka. Futhi lesi sinqumo asixhomekile ezweni langaphandle. Sixhomeke esikhathini lapho ukuma khona konke uthi, kusukela manje, ngingumbangela. Ngingumlobi. Ngingumuntu onquma. Yilona umehluko phakathi kwalowo ophila ngokungahleli nalowo ophila ngokukhetha. Futhi uma ufike lapha, uma uzwa lamazwi, mhlawumbe yilolo yisikhathi esifanele sokuthatha lesi sinqumo. Ungaqhubeka uphila phakathi kokungabaza, ukwesaba nezithembiso ezisalele noma ungakhetha indlela entsha manje. Futhi uma ukhetha, khetha ngeqiniso. Ngokucaca. Ngokuqinile. Ngokuzinikela. Ngoba uma isinqumo siqinile, lonke izwe liqala ukuhleleka ukuze liphendule. Konke kuyashintsha. Uyashintsha. Nezwe liyashintsha nawe. Awubanjelwe isimo esiphila kuso. Uhlanganyele nje ukuqhubeka nokudala lesi simo usuku lonke ngemicabango efanayo, imizwa efanayo, ukuphatha okufanayo, futhi awuqapheli ukuthi ukwenza lokho. Abantu bacabanga ukuthi benza izinqumo eziqondakalayo, kodwa okwenzekayo empeleni ukuthi balandela umyalo ongabonakali. Umyalo obhalwe abanye abantu, yitrauma endala, ngamava adlule, ukwesaba okungaxazululwanga. Futhi okumangalisa kakhulu,
Bayaphinda lo myalo becabanga ukuthi bayakhula. Ngifuna ucabange nami manje, izingaki izikhathi oqale into entsha ngentshiseko bese usuka nje ngemva kwamalanga ambalwa. Izingaki izikhathi ozizwe khona leyo ntshisima, wenza amacebo ayizinkulungwane, bese ngemva kweviki ukhona khona ezingeni elifanayo langaphambili. Lokhu akusona isihlanganyela. Yiyona ingozi yobuhlungu eyakha imodeli endala ukuze ikubeke lapho ukhona. Leli phethini liyenzeka ngoba imodeli endala ayifuni ukuphela. Lizokwenza konke ukuze likudonse emuva kulokho okwaziwayo, kulokho okuthuthumelayo, kulokho okulingiwe. Ngisho noma leli thuthumela lisho ukungajabuli, ukukhungatheka nokunqamana. Bese kuthi kube yisikhathi esibaluleke kakhulu senqubo yokuqala, lapho uqala ukuzuza izinto ezincane, kodwa ubuwena bakho abulandeli imiphumela emisha. Lokhu kubaluleke kakhulu. Ngoba uma ungabuyekezi ukuthi ungubani, uzonqamula konke okwakhayo nje ukuze uqondane nomfanekiso wakho wangaphambili. Kwakunjalo kanye okwenzeka kimi lapho ngiqala ukuthola imali eningi. Bengingazibona njengomuntu ofanele lokho. Kwakunjengokungathi ngigqoka izingubo ezingangifani. Ngaphandle konke kwakuyaphila. Kodwa ngaphakathi ngangisaphethe umfanekiso womuntu oqhekekile, olinganiselwe, osebenza kanzima, owesaba ukulinga. Futhi ngenxa yalokho ngangizibulala. Ngingasebenzisa kabi. Ngingenza izinqumo ezimbi. Ngizifake ezingxabanweni ezingeyona izidingo. Ngoba ngaphakathi ngangisacaba ukuthi kwakuwukuthi isikhathi esithile yonke into ihambe kabi. Uyaqonda engikushoyo. Ubuwena bakho yithermometer yemiphumela yakho. Akukuhle ukuthola izinto ezintsha uma uqhubeka uzibona njengomuntu ofanayo wangaphambili. Ingqondo izokudonsa emuva. Izokwakha izimo, imiqondo, izaba, ukuphazamiseka, konke ukuze ikubuyisele kulokho okwaziwayo. Uke wabona lokhu kwenzeka kubaculi, abagijimi, abaphathi. Abantu abakhula ngokushesha, kodwa bawela ngokushesha ngemva kwalokho. Ngoba impumelelo ifika ngaphambi kokuba ubuwena bube selungile. Ngoba okungaphandle kwashintsha, kodwa okungaphakathi kwahlala kubanjwe indlela endala. Indlela kuphela yokuqeda lokhu ukwakha umfanekiso wakho. Futhi lokhu akwenzeki ngamagama alungile, ngentshiseko yokuphela kweviki, ngamavidiyo angahleliwe kwi-intanethi. Lokhu kwenziwa ngokuphindaphinda okwaziwayo, ngokuqapha okugcwele, ngokuqina usuku lonke. Udinga ukuzibuza nsuku zonke, ngubani engiba yena? Ngoba yilokho okuzogcina imiphumela ofuna ukuyithola. Bheka, isayensi iqinisile lokhu. Izifundo ze-neuroscience zibonisa ukuthi ubuchopho abukwazi ukwahlukanisa lokho okuyiqiniso nalokho okuphindaphindwayo ngomuzwa oqine. Lokhu kusho ukuthi uma uzibona usuku lonke njengomuntu othembile, ochumayo, oqeqeshwe kahle, ngokucacile nangemizwa, ubuchopho buqala ukwamukela le vaccine njengeyinyani. Liqala ukusebenza njengokungathi lokhu sekuyisiseko sokuthi ungubani. Kodwa kufanele kube usuku lonke. Kufanele kuphililwe. Kufanele kuzwakale. Ngoba uma kungenxa yokuthi kungaphakathi umuntu wangaphambili uhlala ekhona. Futhi ukhulu ekufihleni. Uzokukholisa ukuthi konke kulungile, ngisho noma uzibulala ngokuthula. Manje ngitshele, izingaki izikhathi ocishe uphumelele? Ocishe ufike lapho? Ocishe ube yiqiniso? Futhi kungani uhlala ubuyela endaweni efanayo? Mhlawumbe ngoba usaphethe umfanekiso ngawe lowo obekufanele usuphele. Futhi ngiyazi, kungase kubonakale kunzima ukushiya inguquko yakho eyilandele iminyaka eminingi. Ngisho noma ikulimaze, ikulinganise, ikunqamise, iyaziwa. Kodwa uma ufuna ukuphila into entsha, udinga ukunqoba umuntu wakho wangaphambili. Yilona leli qiniso abantu abangafuni ukulizwa, awudingi nje ukushintsha imikhuba yakho. Udinga ukuzalwa kabusha. Udinga ukubuka esibukweni bese uqala ukubhala indaba entsha. Indaba eyaqala ngingu. Hayi ngosuku oluthile ngizoba. Ngoba impilo ayiphenduli lokho okufunayo. Iphendula lokho okukholelwa ukuthi yikho. Ngakho ke, ungubani manje?
Futhi ungubani oqinisekile ukuthi uzoba yena kusukela namuhla? Ngenkathi imodeli yakho iqhubeka ilawula, akukho lutho oluqinisayo oluyashintsha. Ungazama, ungazikhandla, ungafunda, kodwa uma umfanekiso wakho, imicabango yakho ephindaphindwayo nemizwa yakho ezenzakalelayo ihlala ifanayo, imiphumela izohlela ifanayo. Manje njengoba uyaqonda lokhu, awusaphulukisiwe yindlela yasendulo. Ungakwazi ukushintsha. Ungabhala kabusha. Futhi konke kuqala ngesinqumo, isinqumo sokuthatha ukulawula nokusebenzisa, ngokuphindaphinda nangekuzinikela, le ndlela entsha yokucabanga. Futhi uma ufuna ukukhuphuka esiteji esilandelayo ekukhuleni kwakho, ube ngcono ngaphezu kwalokho okukhona, ividiyo elandelayo ebonakala lapho yenzelwe lokho. Ngilinde khona. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha.